Senkizwi. Ningizimu Afrika nebenkashana kamenzi yaphuza umlanzi angameva ngibelele kuphi nakuphi engane zakwethu la kufinyela khona leli phimbo njengamanje. Phinde nginikhumbuze ukuthi mina lami igama ngumfethu ngoNtuthuko Khumalo, bathe la sibona amagumede ngane kwethu ke ukuthi usemusha kuleli khasi. Sizophinde ngicela wenze kufanele ukuthi-ke uyazi ukuthi siya-subscribe. Ngaze ukuthi sibonga kakhulu nje, esiyabona abantu bayathanda le channel. Njengamanje sibheke laphana ke, sisuka ku-50,000 subscribers, siyanyuka ke nganza ukuthi ibalo siyanyuka, kazehli, zilokhu zinyuke njalo. Nganza kwethu ke sikubonga kakhulu ukuthi nikholelwa kakhulu endabeni eziphuma la ekhaya. Ngaze ukuthi ngabe indaba indaba esiziphethe namhlanje, siniphathele indaba ezithinta laphana insizwa esencane laphana, uma ngabe uyibheka ngokomzimba, bathi Bliss, bathi inkosi uMaskandi madoda, laphana insizwa ke yaseMzimkhulu Mayogathi engenisile nayo ke emculo kamaskandi kulezi nsuku engundaba mlonyeni. Sibonile ingane zakuthi indaba zitrend enkundleni zokuxhumana ke ukuthi ke abakwa-Clover bathe ukuhlala ngaphandle phansi lensizwa laphana ke, bayinika indaba ezimnandi ukuthi ke engathi khona okukhona, nakuba ke uMayogathi bengakaziqinisekisi izindaba zokuthi ke ikuphi nokuphi abamthembise khona laphana baka-Clover, okuyinkampani ephakela laphana ke ngeBliss ke laphana ke laphana ke insizwa, kunezipho futhi abamphe zona nje ubuzibonile esithombeni laphana ke kulezi zithombe engisifakile njengamanje, ukuthi ke kuningi akuzuzile laphana ke ngegama nje elithi Bliss okuqhamuka kubona bakaClover. Sakubonga kakhulu engane zakwethu ukubona nje abantu bakhombisa uthando kuyena insizwa uMayogathi. Siyazi ukuthi okwenzekayo la kungenxa yabalandeli bakaMaskandi, kungenxa yabalandeli abathandi bomculo kamaskandi, okuyibona bakwazile ukuthi-ke baphakamise igama likaMayogathi, igama leBliss, njengoba lifike kuleli zinga eselifike kulona njengamanje. Ngaza ukuthi siyakubonga kakhulu lokhu, siqhubeke njalo sibaphe uthando abathandi nabaculi bakamaskandi ebonkana laphana. Bekuyizona ngane zakwethu ezihamba phambili. Siyathembisa usoloku sibe njalo futhi sinilethele indaba ezishisa bhe, evutha amalangabi. From ila sibone ingane zakwethu engiphuma njena ke, kodwa ngiyakuthembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphatha kahle, nube nosuku lomnandi, ngithanda khona. Senkizwi.